Ngoba konke okuhle nesikuthandayo othandweni sikuthola kulabantu esingabathandi. Bonke laba esibathandayo abanandaba nathi inqobo nje uma bebona imibhede la kuthina ngoba bafuna ukulala nathi. Kodwa uma singashintsha indlela esibuka ngayo izinto nezinto esiy'bukayo zingashintsha. Mina ngabe nginamanga nje uma ngathi ukhona engihlekisana naye, ngoba kwesinye isikhathi unokungahleki nje uma ngingakhiphanga lutho ephaketheni. Kulesi sikhathi samanje kufuna ngathi ungahleka bese ufaka isandla ephaketheni sibuye notho ngoba uma singabuyanga nalutho awuzukuzuza lutho. Kodwa uma singashintsha indlela esibuka ngayo izinto nezinto esiy'bukayo zingashintsha. Yabamba ongezansi indoda ithola umfazi ney'ngane bengasekho ekhaya. Ithi bayishiyele ukuthi iyahluleka ukondla leli khaya. Iyabamba iyayeka amatoho lutho akuhlangani. Okusobala nje ukuthi kulesi sikhathi samanje sesidlala amanga othandweni, uthando leqiniso alisabonwa. Kodwa uma singashintsha indlela esibuka ngayo izinto nezinto esiy'bukayo zingashintsha. Yingakho sesahlale sibaqaphe ngesolokhozi laba esibathandayo. Ngoba ekugcineni asifuni kube yithina abasalayo. Noma singakabatholi-ke nje omaqondana, kodwa laba esibathandayo bayakwazi ukusikhohlisa ngalokho esikufunayo. Kodwa uma singashintsha indlela esibuka ngayo izinto nezinto esiy'bukayo zingashintsha. UNdlakaZwide aka Meng G.